Udela konke kwalelizwe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba ongcwele, isibindi sisicela kuwe, futhi isibindi sisithola kuwe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba uyabuka usekhaya ezulwini ukuthi konke esikwenzayo sikwenzela udumo lwakho egameni lika Jesu. uNkulunkulu ongcwele, siyabonga ukuthi ukhona, siyabonga ukuthi ongenzeka kubantu kuwe kuyenzeka ngegama lika Jesu. Lezi tifiketi ziyasha nemimoya yazo namhlanje ngegama lika Jesu. Siyabonga umntwana wakho uNkulunkulu ongcwele uyamkhulula egameni lika Jesu. Kuzo zonke izibopho zisitha ayizenzile ngaso lesi certificate ngegama lika Jesu. Siyabonga Nkosi somkhululile umntwana wakho kuze kube phakade. Amen. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Uyabusa kuze kube phakade. Bazalwane sizoshisa ngenkosi yami certificate zaSathane. Hallelujah. Light the fast, the fast. Okay, bazalwane igama lika Jesu malibongwe. Sishisa certificate bazalwane, sesishisile nje eziningi kakhulu, amakhadi asekliniki, certificate za security, uqhubeke college, ama certificate as company. Siyalahla sicela konke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Certificate asesikolweni high school esisibizo uMalusi nje siyachisa konke ngegama lika Jesu. Nazo ke o N4 N5 N6 njalo chazela lapha sisifana lena ke Lenas license siyachisa nje kunesithombe nje sezwe nendlela asithola ngayo asilungile ngegama lika Jesu. Sikhethe uJesu, siyashisa bazalwane, sicela konke ngenxa kaJesu, siyamlandela, silandela yena, sesizozwa ngayo ukuthi senzele. Haleluya. Siyachisa certificate ze-computer zonke ziyashisa bazalwane, technology lika Sathane siyashisa konke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyashisa amathonje sitha ivideo iqaleke late kuningi bese siqalile sikushisa certificate zaSathane, amakhadi asekliniki, ingane ziphila ngemvimbo kaJesu. Haleluya. Izithombe bese sishisile zase college konke bazalwane sitha ebese sibabe ngakho siyagisa ngread of it manje ngegama lika Jesu. Siyashisa security siyachisa. Yes, siyashisa ngegama lika Jesu. Lokho bufakazi ukuthi into esebenzisana nabantu bebank. Haleluya. Sesihamba noJesu manje thina siyabafundi baka Jesu thina. Haleluya, haleluya, haleluya. Isithombe nje umuntu esesezweni emodela bakithi. Haleluya, umuntu esadukile. Ube imoto siswethu bazalwane ngegama lika Jesu. Siyachisa konke ngegama lika Jesu. Sikhethe uJesu bazalwane, sikhetha yena, sidela konke. Uma kuthiwa dela konke ngenxa Jesu lento esiyenzayo ke. Haleluya, haleluya. Siswethu nakho la belungisa ugesi. Haleluya bazalwane. Senzo mechatronics ke apha ecollege. Haleluya. Nescience le idukisayo impela idukisana noNkulunkulu kaNkulunkulu. Siyayidela nayo ngegama lika Jesu bazalwane. Ngegama lika Jesu sidela wonke uJesu sesibonile ukuthi mkhulu kangaka ngikho sishisa zonke izinto usho njalo bani uFilipi 3:7. Haleluya. Konke ngikushaya indiva okukhulu bokumasa. Haleluya. Siyashisa certificate CCTV ithi kwazeyo ze cameras zoba in charge of the cameras. Siyashisa. Siyashisa bazalwane, sikhethe uJesu, sikhethe uJesu bazalwane. Hayi certificate lezi uJesu edawanele bazalwane sombane ke siyashisa. Haleluya, haleluya. Ama document emoto engakhange ifumaneke kahle. Haleluya, haleluya. Siyashisa ngegama lika Jesu, siyashisa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikhethe uJesu bazalwane, sidela konke. Uma sithi sidela konke asidlali. Haleluya. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Haleluya. Siyashisa. Siyambonga uSimakade bazalwane, siyambonga. Incwadi zesikolo nje siyachisa konke ngegama lika Jesu. Siyabonga, siyambabaza uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga. Haleluya. Amen.